lapho besise ICC khona uhlelo lwakhona lubanjwe iGoodwill Zwelithini Foundation eyembethwe iNgonyama Trust okuyiyona foundation ebenza loya mcimbi wayizolo laphaya eICC. Sithe sisuka khona eICC uma ukhumbula kahle Mdunge saya egroundini la khona useduze nala iSilo sakho thamela khona. Ngibe nenhlahla ke mina nanokuthi ngiyibone indawo la ubaba ahambela khona, kodwa futhi kwangilethela ubuhlungu ngoba ngaleso sikhathi ngangavumelekile ukuthi ngisondele kuyo yonke lemisebenzi ngenxa yosiko lwesintu sikaZulu nelesi-Afrika. Kodwa izolo uNkulunkulu ukwazile ukuthi angimbulele ukuthi kwenzeka konke lapha, kodwa kuhambe kahle kakhulu. Sinamabutho, sineyintombi, kuhambe kahle kakhulu. Mdunge mangiqinisile ngithi silale ngo-4 ekuseni kodwa imisebenzi yesizwe